ngoba naye sathi singena nje emotweni uyamuzwa-ke naye ukuthi hhayi unwakamnandi yabo unwakakhe kamnandi muhle uright ugqokile nje impela kahle uyabona ukuthi hhayi uright empilweni lo muntu akasokoli ngalutho. Hhayi ngiyakuzwa mfethu. Kwathi uma kuhamba isikhathi-ke fike laphana sengiyam-drop off ngicela inamba yami. Hayi nami sengiyathuka akufuna inamba yakho? Ngifuna inamba kodwa phela mhlawumbe uyifunela ukuthi uzohle. Ngiyafika nje ubhukhile ihhotela uma-5-star hotel amahhotela athe ukuthi nami angeke ngiqamba manga ngiwa-afford nje ingoba amahhotela omntakabani ngiwa-afford. Uma ngifika-ke laphana afike ungibhukhelile iroom lami la nawe ne-room lakhe ngala yabo abesha sa izinto engiy'dingayo ngiyolokhu ngipressile nje ibheli kuzuwaiter angilethele ngipress ibheli kuzuwaiter bafethu anisoze nakhohlwa kubuza ngoba nawe ishayi wayisebenzela lapho ubusuku lonke busy nje ngala nawe uyihlalele ubhizi PlayStation la yabo nginale ifoni yami kune-Wi-Fi lana konke engikudingayo ngiyakuthola la. Wathi mekusuka-ke kwaba usuku salala kwaba usuku langakusasa sagibela sengadrayiva ngambuyisa mese sifika kwakhe eBhalethu angine-2.5 ngathi hhayi Jabulo la ngiyacabanga ukuthi yona imali ezokwanela le 2.5 imali engaka athi hhayi yona ngicabanga ukuthi yona imali ezokwanela futhi le mali isingeyakho phela adusana na-cash up athi hhayi la ngicabanga ukuthi uzoba-right wathi waphinde futhi wangine-400 wathi udlule for petrol egaraji uqobe futhi seku-2.9 seku-2.9 heyi angiyazi mina leyo nto ngiyazi leyo nto wafethu ngoba yena lo muntu njoba ekubhukhela i-room lakho mhlambe unayo umkhwenyana ahlala naye kulo muzi wakhe menahamba akubhukhela i-room yakhe nahamba ulala nomkhwenyana wakhe noma kulo muzi uhlala yedwa nesebenzisi sakhe even uma nihamba nobabili yabo ngoba ngisho ever since aze ngambona omunye umuntu egcekeni beside isisebenzi sakhe indoda ngaze ngayibona egcekeni beside yena nje kuphela isisebenzi onde ngoba ngiyamajina la ahlala khona indlela engibuza uchaza khona isithabathaba mhlawumbe how many room lo wakhe isithabathaba khulu amuzi nawo azi khulu amuzi ngoba nami khona izindlu engazi engene kuzona ngoba phela nami bengithi ngifikile ngiyigcinele la kodwa aningi sitting room yabo amakamera ngazi nje ngathi ukuyofika ngabona ngoba nakhona amanye engakazi ngambone engena kuwona amanye phela ngiyambona engena kuwona amanye ngaze ngambone engena kuwona hayi ngilalela ngoba bese sibuyela futhi naye fike laphana abhukhe iroom elilodwa ekubhukheni kwakhe iroom elilodwa athi angikhuleka sohlala nje sothula erumini akusho ukuthi wayesefuna ukufundisa umsebenzi-ke shuthi athi nje sohlala sothula erumini yabo asekho isidingo sokuthi azabhukheli ngathi hhayi khuluma ayikho inkinga kuthe kusanjalo-ke nami hhayi hleli phela la ngomfana ngi-on TV ubhizi ney'nto zakhe lapha kube kushaya isikhathi sakhe sokuthi ayogeza hhayi thuke-ke nami hhayi wathi sesukuma nje seyogeza ngihleli nami la embhedeni ngibukela i-TV indlela ezophumela emnyango idlula nje mama khona la ngakuyi-TV nala phambi kwami indlela ephumela emnyango idlula khona la awabe sukuma la athi uyogeza beyikhumulele phambi kwakho angisaqondi nami kwenzakalani la uyakhumula begqoke iy'mpahla lezi lokwala ngenzansi nalokwala ngaphezulu abeyigqokela nje kona aphuma athi uyogeza uzeyishaweni uyabuya athatha ithawula la xa-ke nami sengiyabuza ukuthi lo muntu wenza njani
Kwathi nje futhi ngalo lelo suku kwathi ey'buyela ukogeza abe ey'faka iy'nto zakhe zokulala angene engubeni. Nami ngisukume nje ngiyayibuza sanaleyo mbuzo ukuthi hawu lokhu kwenzeka kanjani. Ngibe ngishoma suka nami ngiy'gezele kahle ngibuye ukungena wami nje embhedeni nawo kwabe kuxoxa indaba. Hawu, angisazi. Noma wakho? Hayi. Kwakhe nje sengifika noma yinini. Alikho iroom engingalingeni. Lilodwa kuphela ethi ngingangeni kulona nje nami engaze ngambone ngena kulona. Oh. Yena wayengena kodwa wena wathi ungangeni. Angazi ngambona nami engena kulona. Mhlawumbe wayengena ngalezo ikhathi zakhe yabo nami nginganakile ngazi. Kodwa nje wayisho lo kahle wathi hayi ngala ngingasondeli kodwa nje lezi ezinye indawo ngakhululeka yabo. Saphindwa abantu abathandanayo. Ngathi ngiyela nje eThekwini ngolunye usuku. Kuya kwami eThekwini hayi. La ngisayihambela la nje ngaphakathi kobre. Ngihlangane nekhe ehlangana nje sezigugile. Ngibele ngiqhubeka. Kungiqhubakala ngiyaphendula lithi hayi. Sacela ngithenga likhokha. Ngalelo langa ilanga liyashisa. Lithi sacela ngithenga likhokha. Ingani mangiyikhwatha namhlanje leyo. Kade ngiphethe u40 uthi ngigibele ngendlini. Ngabe ngithatha u20. Ngathenga ikani lekhokha wabushintsha u5 ngo5 python ngalithenga. Emva lokho la ngihlalisa nje phansi mama eceleni. Liyakhuluma nje leli kani liyaliphuza. Labele ngitshela ukuthi hayi wena ubona into zakho engahlangani nje kanje. Kwathutsha inhlanhla yakho. Hawu. Ha. Kwathutsha inhlanhla yami kanjani na wathi ha. Ilo muntu obuqeda kuthandana naye. Ngoba nami bengibuka akekho omunye ngiye ngathandana naye before lo ade khona engenzela yonke.